umoya ingcwele uthe angitshela ibandla ukuthi njengokujwayelekile lisempini njengokujwayelekile vele kuba sempini into esiyaziyo but umoya ingcwele uspecify umoya ofanele unikeze attention ispirit nje sikanakile ebese sibukela kude nathi kodwa nje umoya ingcwele uthe sinomthelelo omkhulu ekuphazamiseni imove kaNkulunkulu umoya we-witchcraft ifisa sikhalime umoya wobuthakathi. I know bazalwane ukuthi isizathu esithi mhlambe sibone sangathi ukukhunywa ngento engathi asihlangene nawo isona strategy vele sibanjwe ngaso sibe careless ekudeleni nalesi stronghold umoya witchcraft. I saw in the spirit kuphuma the most dangerous demons, more especially as attacker the last move of God. So bekukuningi kodwa umoya ingcwele wabhala ngokugqamile ngabona umoya ngokugqamile umoya obuthakathi. I thought lento umoya obuthakathi nami nje ngeke ngaba naleyo mindset. Umoya obuthakathi usebenza kulabo abantu abale ngaphandle laba abangasindiswanga. Wathi umoya ingcwele don't make that mistake. uPaulos ukhuluma nebandla laseGalatia ubuza umbuzo ongacabanga ukuthi ungabhekisa umpostola ubhekise ebandleni uthi ni loyo ubani ubona ama result spiritual ubona ama result aka spiritual uyabona hayina uyabona la kukhona umuntu osebenzise umoya okuthakatha ukubamba ibandla. Galatians is one of the most powerful church Paul alisebenzile kodwa ubheka ngakulo ukuthi ubani onithakathile mobuthakathi uyingozi wona ngoba more spiritual awufana nomuntu okuzengela ngesibhamu uhijacka izinto zakho in the realm of the spirit ucasha ngalendlela ukuthi ungeke uzubone ubona ngama results izinto engasenzeki ungablame abantu blame ibandla ushintshe local church uthi izinto ayilungi la mhlawumbe into zami zoqhuma lapha kanti the challenge sometimes is in the spirit. Kunama breakthroughs abazalwane nama blessings abazalwane abanjwa hijackwa umoya obuthakathi. Satan bankrupt, Satan akana next, akana lutho, uzero. Wambona kukhona ayiphethe esandleni, kukhona la ithathe khona. Ithini esithandaza kuvuleka izulu. Kodwa uSathane ukwazi ukuma emagate nama answer. Mase adukise impendulo iyowela kumuntu ongayithandazelanga. Daniel ngelanga waqala ngalo ukuthandazwa wezwiwa. Kodwa ichallenge ayibanga manje emthandazweni ukuthi ingelosi iPrince yasePersia ibimela imi against your answers. Uma ubuthakathi ispirit esisima ungabona abantu becross amaborder ucathi bavakashile basokuba uhijack izinto ezithandazelwe wena